Manje lezi zinto mase seyiqhamuka kanje seyiqhamuka ematshwaleni. Mina nami bengivela ukuthi ngifisa ukuthi ngelinye ilanga mhlampe ngimtshele, yebo ngimtshele, mhlampe uyo-understand-a yena, mhlampe esazi nesizathu sokuthi ngakwenziswa yini lokho okwenzeka, hhayi ngale ndlela le osekuqhamuke ngayo. Uma kuwukuthi usisi wami yena ngempela uma kuwukuthi mesephuzile akhulume iy'ndaba ey'serious kanje, eyi kuyingozi okwangempela. Kushuthi kufanele ngivele nje ngiphume nje eduze kwakhe, ngiphume nje eduze kwakhe nje, ngingabi bikho eduze kwakhe ngoba kushuthi ena akanayo imfihlo, mina akangicabangeli kahle kahle. Okay, sithandwa sami, asikhulume iqiniso ngoba sevele wayikhipha le ndaba. Ubaba wengane vele uba? Eyi, ubaba wengane, eyi nami ngingasho ukuthi kahle kahle angimazi nami kahle kahle ubaba wengane because ngangizwana nabantu abawu-2 ngesikhathi esisodwa. Sokubingelela ngikwamukele embukeli we-Black Life TV ohlelweni lethu oluthi izinkinga zomndeni. Yaye Emlangeni uMagasela. Kukhulu ukuthibeka mbukeli we-Black Life. Cela ungivumele ngibingelele usisi, ngimamukele uhlelweni. Ngiphinde ngimcele futhi ukuthi akubingelele nawe. Uzobe sezisho ukuthi uba wakwaba isibongo. Sawubona dadewethu. Yebo, sawubona Sushintani. Ngiyaphila. Siyakwamukela uhlelweni. Ngicela bandla ubingelele umbukeli we-Black Life bese uzisho igama nesibongo nje ma. Ngicela ukubingelela ababukeli be-Black Life. Igama lami nguHlengiwe, ngiwakaZulu. Okay, sithandwa sami. Sisi wami usibhalelile la ekhaya sesizakusondeza. Ukhala ngani? Nginenkinga lana sisi, inkinga yami nginengane. Ingane yami manje ino 2 years ingane yami njengamanje. And lo muntu engizwana naye mina njengamanje akazi ukuthi ingane akusiyona yakhe. Hayi wena. Mengazi ukuthi ingane akusiyona yakhe, umuntu olazi iqiniso usisi wami engaxoxela nje yena njengosisi wami omdala engimthembayo esilama naye izalwa umama oyedwa naye. So uyena-ke umuntu engamtshela-ke inkinga yami-ke nje kusukela ekuqaleni. Kahle kahle uGayi lo ngazwana naye mina vele ngikhulelwe kodwa ngisaney'nyanga nje ey'phansi. Ngokuthi uGayi-ke nje wangiphatha kahle nje enginakekela. So sazwana noGayi nje sathandana and sekuyisikhathi eside sinoGayi sithandana, sina 4 years manje sithandana noGayi. And manje into esengiphatha kabi usisi wami ngendlela ase-close ngakhona naye uGayi lo okuwubaba wengane Mbumbulu. Angisaqondi kahle naye ngoba nosisi wami nje usenamamuthi nje ngisho nasendlini nje angisamthembi ukuthi kwenzakalani ngabo. Behlezi ndawonye, usisi wami uyayiphuzela-ke. Uyayiphuzela and noGayi uyayiphuzela, umuntu ohola nje njalo ngama-Friday. Usisi wami nje ngama-weekend sehleze sichitha naye ubaba wengane yami lo isikhathi. And into esingisolisa ngelinye ilanga ubaba wengane yami wathi mefika nje ephuzile. Kwangathi sinokugejagejana nje naye endlini. Emva kwalokho usenokungitshela ukuthi kumina ufuna ukuthi senze i-DNA ngale ngane. Engingazi ukuthi sekuqhamukaphi lokho. And manje ngiyafisa ukuthi ngiqonde usisi wami manje ngimbuze ngoba uyena umuntu oyaziyo le ndaba le. Ukuthi indaba le ngabe ifike kanjani kuGayi njengoba manje sengitshena ukuthi sefanele senze ama-DNA nengane. And angikwazi ukumconfront-a-ke manje nawe usisi wami ngoba umuntu ohlezi ey'dakelwe nje isikhathi esiningi nje uhlezi edakiwe. Ngathi ngikhuluma naye mhlawumpe angithatha angibhekisele le ndaba izizweni nomakhelwane. Ingakho ngicela baka-Black Life ukuthi-ke ngicela ukuthi-ke bengikhulumele naye bengibuzele kuyena ukuthi ngabe ikephi inkinga, ngabe uyayazi yini indaba yale ngane le ngoba isekhulunywa uGayi na. Yo! Ife yami yokuqala nje ukuthi lento oyishoyo uyisho la kuleli platform. Hey! Kalula kanje. And asenze nje ubucela, asimsondeze sizama ukumconfront sithole ukuthi ngempela noma inhliziyo inecala engakutholi ukuphumula enza ukuthi usabe ukuthi ngenze kuGayi nje bethi DNA kanti vele nawe uyazi ukuthi uphethe ibhomba. But what I love about you ukuthi namanje usasho ukuthi ubaba wengane yakho, angizusho yona le engayona yakhe. Yes, ngisho yena, yes. Sekuze kwajwayela ukulima. Hayi khuleka sithandwa sami, I'm with you. Ngizokuhambisa le ndlela sifuna ukuthola because indaba ukuthi nabandawonye mhlawumbe siqaleni la related kanjani nosisi? Usisi uyena omdala, mina ngilama yena kahle kahle. Sizalwa nje umama oyedwa ubaba oyedwa. So uyena umuntu engambona ukuthi u-right ukuthi uyena umuntu engingamtshela le mfihlo yami engaka engaziwa umuntu ekhaya. And ngendlela sokwenzeka ngayo angazi noma nasemndenini usekhona umuntu oyaziyo lento.
Or wena usu-decide ukuyikhipha manje la ka-T_V? Yebo, yebo. Mina Usu-ready? sengidicide ukuthi nje ngiqondane naye, ngizwe yena-ke ukuthi yini le engake sibahlanganisa noGayi. Wehle Yini le mhlampe sebeyixoxile futhi wehle naye ngithi uGayi. mina lesi sigaxa u-decide ukuzosifaka la ka-T_V kodwa ususifihlile. Manje sangisenankinga noma sesingavela ngoba ngiyabona vele ukuthi uGayi ngathi kukhona into aseyazi and okulandelayo kusho ukuthi mhlawumpe ogcina ebulala mina nengane. Ngcono vele iqiniso liphume-ke manje ngoba ngiyabona ukuthi lo wasekhaya vele uselishilo iqiniso. Okay. Asimhlonipheni bafethu uHlengiwe. Uthi asibize usisi wakhe, ufuna ukumkhonfront-a athole iqiniso ukuthi ngempela yizini ayikhuluma nomuntu wakhe uma njalo behlala ndawonye. Cause usisi uyayiphuzela nomuntu wakhe uyayiphuzela futhi uhola njalo ngoLwesihlanu. Asimnikeze ithuba-ke usisi ukuthi abe khona sithole ukuthi ngempela ngampela ukwenza ngenhloso lokhu noma hhayi usisi ngoba inhliziyo icala ayikuthola ukuphumula. Asihambeni. Ngiphinde ngibingelele ngikwamukele mbukelo we-Black Life TV, isiqephu sesibili esithi izinkinga zomndeni naye Emlangeni Magasela. Mesileli noHlena-ke la wachaza udaba lakhe, sisabona ukuthi ukuze siluqedele lolu daba azame ukuthola usisi udadewabo rather abe khona naye ayizwele ukuthi usisi wakhe uzizwa kanjani ngaye. Ngokukhulu ukuthobeka sithandwa sami ngicela ukubingelela ngikwamukele. Sawubona unjani? Yebo, ngiyaphila. Siyaphila. Ngicela ubingelele umbukelo we-Black Life uzisho igama nesibongo. Sanibona ababukeli ba-Black Life, mina nguNokuthula Zulu. Okay, Nokuthula Zulu. Sithandwa sami nangusisi wakho la khona kufisa ukuthi akutshele kona ukuthi yindaba sila ekhaya namhlanje and also why nawe ukhona. Ngicela mami uvele umtshele yonke le nto engixoxela yona. Sisi wami imina engibize uhlelo laka-Black Life ngoba ngicela ukuthi bangikhulumele nawe or bangibuzele kuwena ukuthi kahle kahle indaba yengane eyokuthi mina ingane le enginayo ayizalwa yilo Gayi lo engithandana naye njengamanje. Njengomuntu wena uhlezi naye ngama-weekend nihlezi niphuza naye noba u-2 ukuthi ngabe khona yini osuke wamxoxela khona uGayi usumvezelile khona wena umazisa ukuthi ingane akusiyona eyakhe ngoba manje sengibona mina indlela enza ngayo endlini usenokuthi nje endlini avesana athi kumina yena ufuna ukuthi senze i-DNA nengane ngelinye ilanga ngingazi ukuthi lokho kuqhamukaphi ngoba phela mina uwena umuntu owaziyo ukuthi ingane akusiyona eyakhe ngatshela wena kuphela ekhaya akekho omunye umuntu engake ngamtshela ukuthi ingane akuyona eyakhe manje nami engabe seqhamuke sekhuluma kanje sengisola wena ukuthi wena njengomuntu ohlezi nihleli naye 24/7 ukuthi kusho ukuthi kukhona izinto osumtshelile zona about ingane and benginqena ukuthi ngikubuze lokho ngoba njalo ngoba uhlezi ufika nje uyidakela uhlezi unolaka endlini ngiyabona ukuthi soze sixabane kugcine sekuzwa nabanye abantu abasemaceleni ukuthi sixatshaniswa yini. Lokho angikaze ngimtshele kona. Besijwayele ukufika efike engithengele utshwala sihlale siphuze nje njengosibali kodwa angikaze ngimtshele lokho. Lokho ngivele ngiyakwazi ukuthi ingane akuyona eyakhe kodwa lokho angikaze ngikukhulume. Ngicabanga akwazi ukuphunyuke nje uphuzile nje phela uma usuphuzile ukwenza noma yini ungaqondile ngokubuka kwakho. Cha, mhlambe khona umuntu engeke ngamtshela mhlambe ngiphuzile-ke mhlambe. Hhayi yena. Kodwa kanjani wenza kanjani leyo nto? Ngayenza kanjani nje leyo nto? Umtshelelani uma ucabanga lowo muntu yini engakwenza usutshele omunye umuntu imfihlo sisi wakho? Ngangaqondile sesuke sangena isitolo sixoxa ngenye into. Yamazi umuntu wamtshela. Yebo. Kodwa nixoxa ngenye into. Yebo. Wasusala usuthini wena? Kwakungena manje indaba yengane ukuthi ingane akayizali. Ngoba esaphotha nathi sisaphotha ingane akuyona eyakhe. Uyamdabukela? Angiphuzile. Uyamdabukela ubaba ingane uthi ondla ingane engayona yakhe? Cha, lokho ngaphunyuka kahle kahle. Shuthi lowo muntu wahamba womtshela. Ngoba sekukanjena naye ukuthi into engiyithandayo ngiyakujabulela ngoba usekukanje ngiyajabula ngithanda. Manje solungisa kanjani lesi simo bafethu ngoba vele sesivele sala obala? Eyi, angazi ukuthi into esoyithini le ngoba mina njengoba nje ngisho ukuthi mina lo Gayi ayikho into angangenzeli yona nengane, ayikho into angayenzeli yona nengane. Manje lezi zinto mase seyiqhamuka kanje seyiqhamuka ematshwaleni, mina nami bengivela ukuthi ngifisa ukuthi ngelinye ilanga
Mhlampe ngimtshele, yebo ngimtshele, mhlampe uyo-understand-a yena, mhlampe esazi nesizathu sokuthi ngakwenziswa yini lokho okwenzeka, hhayi ngale ndlela leyo sekuqhamuke ngayo. Uma kuwukuthi usisi wami yena ngempela uma kuwukuthi mesephuzile akhuluma iy'ndaba ey'serious kanje, Ingozi. eyi kuyingozi okwangempela. Kusho ukuthi kufanele ngivele nje ngiphume nje eduze kwakhe, ngiphume nje eduze kwakhe nje, ngingabi bikho eduze kwakhe ngoba kusho ukuthi yena akanayo imfihlo, mina akangicabangeli kahle kahle. Okay, sithandwa sami, sikhuluma iqiniso ngoba sevele wayikhipha le ndaba. Ubaba wengane vele uba. Eyi, ubaba wengane, eyi nami ngingasho ukuthi kahle kahle angimazi nami kahle kahle ubaba wengane because ngangizwana nabantu abawu-2 ngesikhathi esisodwa. So lo ngamqoka ngokuthi ngingasho ukuthi ubaba wengane ngoba uyena umuntu nje owayi-supportive ngisho ngisakhulelwe nje yonke into kahle kahle. Ubaba wengane nami nje angazi ukuthi phakathi kwabo bobawu-2 uyena muphi ubaba Oh, there wengane. is a possibility ukuthi lo baba okhona naye yabo ubaba wengane. Yes, yes, kungenzeka. Naye usisi wami ngamtshela ngale ndlela le engichaza ngayo ukuthi kwenzeka kanjani. Kodwa futhi manje naye lo omunye naye bewusondeza naye kakhulu, kuwukuthi-ke naye bevele futhi enganganalutho edakwa-ke futhi enotshwala. Kanti lo wakhombisa nje ukuba responsible kwayesekuqaleni. Manje mfethu ife yami yazi kephi isekuthenini wena uqala isitori sakho uthe akayena as if you are sure, but now usushintshe ekuthenini kungenzeka. So mengenzeka, what if ngampela uyena ubaba wengane lo ondla ingane? Eyi, Mina bengitsho ukuthi ufike usukhulelwe kuyena. yebo, khona nje ngathola sengikhulelwe nje ngingazi kahle kahle ukuthi Ehlena udidekile, kwenzakaleni. enza i-DNA-ke manje awusenzeli bani ezenzele wena. Shuthi kufanele ngivele ngivume ngoba kodwa naye njengoba esho ukuthi nawe uyafuna ukuthi senze i-DNA, ingoba yena kushuthi khona iy'nsolo vele asenazo aphe kwazo iy'nsolo. Yazi Since naye sekukhona izinto abanye abantu esebemtshelile zona. mina ngiyambona hle ubaba wengane ukudideka kwakhe, kodwa ukudideka kwamama kwawena udidekile. Ngiyambona-ke kwasisi wakho ukuthi ukhuluma iy'ndaba zakho wahamba watshela abantu of which nalokho kurongi. Yeah, Kodwa kakhulu. ushilo yena ukuthi uyidlela utshwala futhi waphahluka. So naku umuntu ophuzayo bafethu niyamazi nani. Uhlala iqiniso alibeke obala. Wena awuphuzi mami. Kodwa eyi no, mina ngiphuzi. So mina bengicabanga ukuthi kubuhlungu ngiyakuzwa lokho kulemesisi wakho, mhlawumbe sekuyisikhathi sokuthi liphume liqiniso. Kodwa mase liphuma iqiniso aliphumele ekutheni ingane nabavele. Ina-2 years manje. Ya ile ngane ayishaya u5 years isimazi ubaba wayo. Hamba wenza i-DNA test for bobu-2 abantu walala nabo. Labo baziyo. Inkinga-ke mina lo ngisho ukuthi ngihlala naye njengamanje ngizomqonda kanjani, ngivume kanjani indaba ye-DNA. Ngeke uyivume yazofika uthini? Yasiyangicika lento yakho ukuthi njalo umuntu akiwule buthi DNA. Cela sivele senze khona uzobona ingane yakho. Hayi ngizozama ukuthi ngenze Cha, kanjalo, ungazami kodwa naye enze. usisi wami nje sasingekho isidingo sokuthi aze ayikhulumeke nabanye-ke abangani bakhe. Wenza iphutha Yonke leyo nto ngempela. ilona iphutha lokuqala nje lelo naye alenze. Kodwa kufanele egcineni ingane imazi ubaba wayo. Yebo, khona kuyiqiniso lokho. So kusho ukuthi limbi leli phutha konke kusebenzelana kube ngokuhle. Yabo kumbi kanjani? Kodwa kusebenzelana ngokuhle ingane izokhulisa imazi ubaba wayo. Yothi iqamba iphaphama nje wena uyobisazi mekuthiwa ubaba uba isho ubaba wangempela even though sisi wakho engakwenzanga ngenhloso ayisho njalo nokuthula. Naye baba wengane ungathola ukuthi lo cabanga ukuthi akuyena uyena impela. Inkinga-ke. Kuzobe inkinga mekuyena lo umcabangayo ukuthi kuyena. Lo enginayo njengamanje, no, ngeke kuze kube Asivele inkinga siyenzeka lokho. awuriske Ngeke kuze uvele kube uyenze. inkinga Uthi lokho. yazi ngikhathele senkade ngihleli ngicabanga lento yakho ukuthi uhlezi umuntu akiwe uthi yena ufuna ukwenza i-DNA test. Sengicela senze bese uvele uhamba uyenza i-DNA test. Buya ama-results uyi-checkele ama-results. Yebo, ngizokwenza kanjalo. Uma ukuthi mulala nabo-2 vele mekhombisa ukuthi negative ngala usuneshow ukuthi lo. Kodwa maybe awu-3 vele ubenze boba-3 maybe awu-4 because mina kumina ufike njengomuntu odidekile. Yebo. Kumina nje bangihleli nesithunya sami sikulalela hayi khona ukudideka okukhona. Iqala inkulumo uthe ufika unomntwana. Iyaqhubeka inkulumo usuthi awusazi ukuthi uba phakathi kwabo bawu-2. Hayi boshwele. Kanti le nkomo mihamba kanjani? Ingane ikhankasa ikhankasela amavoti. Ngeke phela ngiyathuka mina. Mina ngiyathuka ukuthi ngiyalalelisisa yabo umuntu mekhulumile. Kwesinye isikhathi umuntu uyaze la alibhala udaba lakhe mase efika la akasayikhuluma into ayibhalile uyabona ukuthi mhlawumbe kuba khona nokuthuka. Yabo kodwa kuko konke lokusaba iqiniso sisifuna linjengoba linjalo. Ngoba ngiyathemba vele ukuthi naye mase libona lolu hlelo lo ngibhaleleni uzobe seyibona lento ngempela kuyadinga ukuthi
ekugcineni liphume iqiniso. Singabi thina igeneration ezoba abazali aba-selfish singanze sibone ukuthi ubani utatakho. Asibe abazali abayiqiniso ingane ayazi kusa-early. Uma ukuthi ushaya iflop kulungile, ayilungiseke phela iflop mase kukhona isikhathi sokuthi iflop ilungiseke. Ayizokwenzeka kanjalo. Asenzeni kanjalo sithandwa sami. Yebo. Kodwa-ke for nina nosisi wakho ukuze nibe nokuthula, ngicela bandla uzame ukuthola inhliziyo yakho umxolele. Yazi umxolele kanjani? Mase kuyisikhathi. Sometimes izinto zazi ngiyakutshela uxake ukuthi lento and uzohlala isikhathi eside ungayikhulumi mhlawumbe ingane izibe na-16 izigcina Kodwa ithuka. isikhathi safika kabi-ke safika ematshwaleni. Uyacabanga ukuthi mhlawumbe naye loyo naye waphinde naye wadlulisela komunye naye nomunye wadlulisela. Shuthi baningi abantu abayaziyo lento Vele mina ilungise wena ngingazi. Hle, vele ilungise. Uthini nokuthula? Ngithi cela ungixolele, ngiyaxolisa shuthi kwashayela ulimi indaba yatshwala siswami. Nami lokho engakukhuluma ngangingayiveki ukuthi ngifuna mhlawumpe azagcine selazi iqiniso ngoba ngisho ekhaya nathi besisiza. Menginika imali uzosithengela into yokudla, uthengele impuphu ne-rice. Cela ungixolele kakhulu ntama, phinde wenzeke. My God. Ayikho inkinga, ngiyakuzwa sisi wami, kodwa nje engakutshela khona ukuthi shuthi utshwala fanele uvele ubuyeke. Ngoba kuningi ngelinye ilanga ngizokhuluma indaba zakweminye imizi yabanye abantu ekomakhelwane. Kungafiki kahle ugcina usulimali. Fanele nje wehlise nje utshwaleni ukuze sizwane vele mina nawe. Yazi mina utshwala angizwane nabo. Usuxolisile ngithi? Uyaxolisa bandla nokuthula. Yazi ngcono ngimthole ephuzile. Ngabula. Hawu. Ngabe nje ula. Singasakhulumisani yabo, ungakhulumisi nomuntu ozalwa naye endlini. Into engekho right. Ngithanda lapho kida kwave nepeace. Ayidini isikhathi eside siyakubhora ngithona leyo nto. Yabo lo ngaphuzi usaqhubeka. Ngiphatha kabi. Hawu Jomi. I'm sorry ngenzani ndawonye ngicela nizwane bomaZulu neso. Yebo siyabonga kakhulu. Qhubekani nokuzwana wena lungisa leli phutha lakhe e-university mase kuyisikhathi ukuthi kulungiseke leli phutha lengane le mhlawumbe ezobe president ingaphuli confused inesibonke esirong. So there's time for you ukuthi uyisorte out lento uyenze ngobnono ngokuhlakani. At the end of the day asifuni ingane yakhe ikhule ingamazi ubaba wena ulazi iqiniso. Izohlukumezeka. So asenze sure ukuthi ingane ikhule yazi ukuthi okay ubaba wami uba. Futhi kwayena lo baba umbalekelanga ngenze ukuthi uyena ngampela ubaba wayo. Futhi mekuthi akayena vele olenza ngeqiniso umtetele umfana wabantu ungalebe uthatha imali yakhe. Ingane zethu phela sizele thina zela abafana kuyazwela. Ukuthi ingane yami nje izovela isuke ihambe iyondla ithenga irice nempuphu komunye umuzi icathi nengane antayina ngane khona. Ngiyakuzwa. Ingane yomfazi naliyana enza iqiniso nje So zama nje ukutotobisana kodwa egcineni fanele ulenzele iqiniso. Hayi yabo ngiyakuzwa. Uzobona ukuthi nawe izinto zakho uzohamba kahle. Kumnandi futhi nokuthi inhliziyo enecala ikuthola uphumula ucabanga every day. Uzothi menginabazangoma lapha yana kubo kafana uthuki uthi ingane ayiyuso unolaka manje kanti wena khona into oyiprotectayo. Guys la ebalokhu inhliziyo kuba nezangoma nje sikhayini. Awunqondi nje yaphuma sekukhona umuntu uthwasayo. Manje zele panic uzobe nolaka. Thank you so much for ukusithemba ukuthi size la ekhaya sokwazi ukuthi kulungisele udaba lwakho nosisi wakho and I hope nizokwazi ukuthelelana amanzi. Okwamanje mina ngicabanga sisiyidede inkundla bafethu. Thank you so much. Yebo siyabonga. Siyabonga. Mbokelo Black Life liphela kanje na kuhambo lwami namadodakazi akaZulu. Bayasho ukuthi hayi ngeke abathandi into engiyithanda enginotisile bafethu abantu abaphuza abazwani nodlame abantu abaphuza benokuthula. Kodwa ke mona enhliziyo embi ngisho noma usudakiwe ufanele uyibone nje ukuthi into yomgodi singcwabi asikhondoniki utshwala ngalokho engikushoyo but engikushoyo ukuthi lapha nathi makhola singakholelwa singazama ukuncika la ekuthenini sazi ukuthi kubaleka kangakanani ukuthanda ngoba nezwi likaNkulunkulu lisho kanjalo ukuthi abami ngoba bona ngokuthandana asithandaneni bese kuyisikhathi usiqiniso liphuma leya nendlela yalo yokuphuma bafowethu noma ungakholwa azi mengalikhiphe esobhu nokuthula leli qiniso mase kuyisikhathi konke kuyenzeka kuvele nje ngendlela ofanele kube yona mina ngumlangeni Magasela bafowethu usidaba selithulu lindo madondo imdephane ingane yale eSwatini uhlubile elihle yimlowo wena wekunene sengihambi siphinde sibonane ngokuzayo bye. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika.
Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo ukulapha, sididiyele izimpande, kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena, sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona nezwasho, sikhona iswasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza nomama uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuze uthole abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini. Wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi uphinde uvikele umkakho. Woza kithi epharmacy, eBlack Life Traditional Pharmacy. Is there black